You know, when Jacob Zuma was arrested, we went out. We went to fight for that guy. We stormed the roads, blocked the roads. Balutha abanye, kwalutha ezweni, lasha izwe. Uma sibuza ukuthi sitelekelane, kwakuthiwa wenzeni uZuma. That showed spirit. So what the hell is going on now when we're supposed to be doing the same thing for Losisi lo uJacinta Ngobese? Why are we not doing the same thing that we did? Because njengamanje uzoboshwa phela. I'm so disgusted, man. I'm so disgusted. I'm ashamed. I'm ashamed mina to be called a South African. Because ngiyahlekwa, umhlaba wonke kuhlekwa mina. Mangithi mina ngikhuluma ngathi sonke esingama South African. Ngesikhathi esihlula amangisi ngale yambi leyana ngesikhathi kudifuthi ucetshwayo. Did that really mean ukuthi sohlezi nje sihlulwa bafethu? Can we not gather up some honor for ourselves? Silwela izwe lethu. Bahluleke ubabamkhulu ngalezi ayikhathi lesiya. Why do we have to lingisela bona nathi sihluleke? At least balwa bona. Thina we're not even fighting. Obabamkhulu angifuni nanokubathuka. Bahluleka kodwa balwa. What the hell are we doing? Why are we relaxing as if yonke into ihamba kahle? Usisi lana uphumile wayasilwela. Sahlala sambuka sabhala ku social media sathi hey Jacinta uzoboshwa manje sister eboshwa into engekho. But still none of us are saying anything. Sisa kuma social njengoba nami nje ngibona ku social media Jacinta. Kunabantu ke futhi abahlele emakhaya who could be doing something. Behambe beyitradini do ama peaceful marches. But hey Jacinta. It's really a shame, guys. You all ought to be ashamed of yourselves. And now, Mahloni. And you guys are being laughed at. Even the United States is laughing at you guys. You guys love the US so much. They're laughing at you guys. Uthi nivumela lo hulumeni lo yini lo. Novotela yazi kusovota manje nizophinde futhi novotela lo hulumeni wenu. Now votela ngo 2024. I don't understand the people who vote for these people. I seriously don't. Kuyimanje they are facilitating the arrest of Jacinta because Jacinta is threatening our rights, our foreigners. How can our foreigners have more rights than us in our own country? How does ingane yala South Africa not get space sesikole kodwa sithole foreigner? Who is the first preference in this country kanti? Kanti le country kabaka kanti. Why are the laws designed to make these people feel at home? Shuthi kahle kahle kwakumele sibone ngesikhathi kuthiwa South Africa belongs to all who live in it ukuthi senziwe ilimi sajabula democracy. We didn't see ukuthi senziwe ilimi. Ngisho sesibone ukuthi senziwe ilimi. We still don't do anything. That's our style. Avidabhisi indaba yethu afethu. Ngoba manje we are helpless animals. Si dangerous ngaleso sikhathi. Hey njalo solutha. Hlezi shona solutha. And I despise lento yokulutha, but le ama protest kumele ngabe siyayenza because it's legal. The Constitution gives us that right to protest legally. We don't even do that. It's protest emafonini. Hey, Jacinta Ngobese, my hero. Yazi ngendlela abancane ngayo abantu abasuke bekulama march lawa kaJacinta ngendlela abancane ngayo. It's
a shame. Yazi ngendlela abancane ngayo abantu abakhuluma ngale nto on social media, ngendlela abancane ngayo, it's a shame. Ngendlela, it reminds me of when the ANC was fighting for the country. And I'm not, and yazi ukuthini ngiyaxolisa uma ngithi fighting, those guys did it. They fought. They are the ones who fought. The rest of us, we did nothing. It's a shame. We are shameful people. We are shameful people. I'm not even proud to call myself a South African. Sometimes I wish I was another nationality. You know? Because what the hell is this, man? What the hell is this? What is there to be proud of? I want our village to just sit on their asses while their country burns. Alright, guys. I don't understand what's happening. La Amakhandeni. I don't understand what Senziweni. What is it that they did to us? They gave us too much entertainment. Lesi kokela kangaka. Not so many people afford it. Sibanjwe ngani pho? Social media. People are always on free mode. Ngene free mode. Ngalo ban 25 megabytes uphele. You don't even watch videos that will keep you entertained usuku lonke. DSTV, who watches that thing anymore? What is keeping us busy? Oh, alcohol. It's alcohol. Nakhona futhi iyabiza le alcohol yakhona, but we can sacrifice everything for alcohol, right? Now, I think I understand that we are a bunch of drunks. See, that's what we're good at. Dawa, fornicating, social media, cheap television. What a very, very disgrace of a country. Very disgraced country. Hey, ngipheleka namazwi mina. Yebo. Kunento lokho itrend la isuka last year. Mina ngiqala uyibona last year angazi ukuthi yaqala nini. Ekalo sisi ubani Jacinta Mpofu. Olwa indaba yama foreign elwela abantu bangala elwela neyouth. Ngithe lento nje ngihlala phansi ake ngifunda ama comment because ngeke ngaqwasha izolo. Ngase ake ngifunda ama comment nje ama video asuke post. Bafethu kubhlungu ukubuka noma ukucabangela imanje noma ubuka ngehlo lamanje ukhohle ukuthi lento ibuka manje ingakusiza in future noma ingakubulala in future. Kunale nje etrendayo manje ngesikhathi elwela ukuthi abantu bala izingane zabo zithole indawo ezikoleni yifunde njengoba kugcwele izingane zangaphandle kakhulu ezangalazi swele indawo kodwa ezala ezigcwele zangaphandle ayinamaphepha okusho ukuthi nabazali babo abanawo amaphepha okuza ngala. I think istory nje sikanjalo. Lento mina ingifundisa noma ingivezela lento ethi abanye bethu sikubona ukubaluleka kwento uma isithinta kodwa uma sisayibukela kude siyakhohle ukuthi ngelinye ilanga lento esiyibukela kude iyosivimba phambili. If ezikoleni kugcwala abantu bangaphandle lento kumina iveza ukuthi mhlala abantu bangaphandle bathola ama position emsebenzini, trust me, niyophelelwa imisebenzi. Laba bantu abalahlani, laba bantu bayabizana ukuthi wozani kulelizwe kuyahlaleka la because abantu balabalele. Temporal example, yonke into engizoyisho kuzokhiba nama example. Uma uhlala elokishini noma bethu iliphi lokishi, niyabona amaSomalian agcwele kangakanani and bayabizana ikhona nekhona line container yeSomalian, right? And then obhuti bethu ekseni ngo5 noma ngo6 noma ngo7 basuke sebemile econtainer yeSomalian. Is either bayabhema noma babala abantu abadlulayo or basho whatever kubantu abadlulayo. Do you understand? Bona basebenzi endaweni yangasema kubo kusuka umuntu wale uzobona ithuba
and uyalisebenzisa, and mase lisebenzisile mase biza nabanye ukuthi wozani ngala kuyasebenzeka ngoba abantu balabalele. Asingalibalekile iqiniso bafethu, njengoba labantu beze bebusa kangaka emalokishini, ingoba nathi bafethu asifuni ukuzama. Asingalibalekile iqiniso. And okulandelayo ibona abazobe sebesiphethe emalokishini njengoba besaqala ngezitolo. Yazi into ikidabukisa ukuthi uyadlula kunabafana abawu6 nje abahleze econteni. Uma uzabheka ukuthi ezintweni ezingaka bafethu singazenza ukuthi uvuke uyohlala econteni. Kunosisi odela impilo yakhe, wadela umndeni wakhe, olwela iyouth ukuthi ikwazi ukuthola amathuba omsebenzi, but labantu ababalwelayo u90% wabo awunandaba nje. Noma ngabakhipha labantu, but abantu ekufanele ngabe bayamlekelela lo sisi ilabantu abangasebenzi abafisa imisebenzi kodwa bahleze ezitolo. Asingalibalekile iqiniso. Before nje kuze kiwe point, ngazi ukuthi kungake kutholwa indlela yokudila nalabafana abahlala ezitolo nasemakhoneni omgaqo ukuze labantu uma bephuma behamba bakwazi laba bakhona ukuthatha indawo bavula amathuba omsebenzi noma abasebenzi. But ake sithi labantu bayahamba ke obani abazosebenza, ngobani abazosebenza, sikhuluma iqiniso. Ngoba phela kubantu abafisa ukuthola umsebenzi mhlambe u30%, the rest nje bayipholele enhloko, bayipholele nje enhloko bafethu. Yazi uyothuka isimanga ukuthi uma ungase uhambe uye kwicontainer eyodwa lokishini enalabafana uthi bafethu kuyaqasha egarage kufaka upetrol, uyobezwa mhlawumbe u90% labo bafana bazokutshela kahle ukuthi angisiyona inyoni mina ngeke ngikwazi ukuyochatha imoto. Hambe e-call center, ngeke ngikwazi ukusebenza e-call center mina ama-shift akhona ayakhathaza. Do you understand? Uma ungase uye e-Gateway isitolo nesitolo ubuze ukuthi lezi ingane abakade beyiqashile ngoDisemba bezenzani phana nonyaka, u90% lezo ingane beyifunda zabona ukuthi kunokuthi ngivale esikoleni ngihlale phansi ngihambe ngiyofuna itoho, but kunomuntu okade ehlezi unyaka wonke ethi umsebenzi ayikho, kodwa ingane ekade ifunda unyaka wonke iphumile ngoDisemba ihamba yafuna umsebenzi awuthola umsebenzi. Ake singalibalekile iqiniso bafethu, abanye bethu si lazy. Mina ngintshela labantu bangaphandle noma bengahamba sikukhumbule futhi nalokho ba creative laba bantu. Izindle eziningi zakhiwa yibona, amakotisha amaningi akhiwa yibona, emasaluni ba creative laba bantu. Do you understand? But obhuti bethu ningizwe kahle nami phakathi sisotshwaleni sikuma drugs. And then mase kuqhamuka abantu bangaphandle bebona ithuba la sesiyabalwisa. Ake sithi beyahamba ke labo obhuti bethu nosisi bethu bazwa yini kuyosebenza? Bazwa yini ukuyosebenza? Bafethu anisacabangeli ngisho abazali bena abanikhulise kanzima. Anisacabangeli ngisho izihlobo zenu ezinikhulise kanzima, because abanye benu nikhuliswe ogogo, nikhuliswe izihlobo, nikhuliswe omakhelwane. But uqeda isikole uhlakaniphile nasesikoleni uyohlala ekhoneni lomgaqo mfethu kubamba ezingelayo. Yabo nje mina ngiqala ukwenza inzipho ePlanet kwakusakhona umlungu before ashone. uPlanet wavula elinye ikwerekwere. Ngesikhathi lisasanda ukuvula leliya kwerekwere aye u2 phakathi kugcwele abantu bala ababesebenza khona. Kwalokho ekukhishwa bala kulando wale, kukhishwa wala kulando wale. Namhlanje leya Planet owamakwerekwere wodwa. Laba bantu ababebekiwe babenzela ukuthi uma sizothenga sikwazi ukucommunicate nabo. Bathe sebesifundile isiZulu baxoshwa bonke abantu bala. Lento ezokwenzeka kuyinkampani noma kwimisebenzi enisebenza kuyo, uma labantu bangaphandle bathola ama position nizophuma, trust me. Mina ukube kuthiwa kuya ngami lo yasisi umetha kuhlangana endaweni ethile ngaba khambi lutho. Yayibo le energy nani nayo ngesikhathi niyenkandla niyothuzuma kangaboshwa kungahambeki kuthula ikuthethu, ngabe yona energy esetshenziswa manje ukulwela izingane zenu nokulwela ifuture yezingane zenu nokuyilwela nje nani, ngoba egcineni kosuku labantu bazolintariza futhi sebelintarile.
lo sisi singambuka nje elokhu engena akhuluma inani ukuthi sengaze kusuka umuntu wesifazane. Bakhona obaba abaney'ngane kufanele ngabalwela iy'ngane zabo kodwa babe senkandla. Ngenza isibonelo nje ngenkandla, right? La kufanele ngabe kuyaliwa-ke manje kulwelwa iy'ngane zenu lutho bafethu. Bukane emalokishini amaSomaliyeni and aseyeyisa-ke futhi nawo into enza ukuthi amaSomaliyeni eyisi labo sisi bethi abahamba bayokweleta amaqanda, bakweleta uPholo no-2, bakweletini ama-dragon lanto yakhona. Yabo? Ungazi ngempela ukuthi uzufuna ukuyokweleta uPholo no-2 awufuni ngani itoho. Mhlambe nisijwayeze nawo wonke amaSomaliyeni lawo. Yes, I do understand. Ngiyazi ukuthi bazongizonda laba abarentisa amaSomaliyeni emzini yabo. Kulungile sifana kunendaba. Uyothuka isimanga ukuthi amaSomaliyeni arenta kabili, afika arente la abeke khona icontainer mase rentela neziqhwaga zendawo. Ngoba phela kunalabo bhuti abayiqhwaga zendawo. But kodwa kufanele nikwazi iy'ngane zenu zona mhla nithula nobuqhwaga benu uma kuwukuthi ikhona into enjalo ziyokwazi ukuphila. Yabona bafiki lo yasisi niyomkhumbula one day. Special futhi uma unengane ngisho kuthiwa eyakhe ingane isafunda esikoleni esi-right awulazi kusasa. Ngiyazi ukuthi bathi alabantu badayisa ama-drugs what not and so forth. Anginankinga nomuntu odayisa i-drug because akakubambi ngenkani. Uwena oyakhona uyayazi i-address la kudayiswa khona i-drug. Do you understand? So ukube kuthiwa asifuna ama-drugs adayiseke ngaba siwathengi. Yabo? So njengoba ethenga uwena usuka khona uhamba uye lapho uyowathenga. So angifuni ukublame umuntu owadayisayo ngoba i-choice yakho ukwadla. But bafethu lo sisi akasekwe kungakokonakali. Ngiyantshela ngoba labantu bangaphandle mhlaba phathi obaba wo supervisor oyi-manager emsebenzini, trust me, niyophuma ema-ofisini nikuwona niyobe niklinela bona. Uyacabanga uphume e-office usungena ngoba usuzoklina kwi-office ade usebenza kulona. Bafowethu kade ngilaleleke ummeli uZuma ummeli kaNkosazana uJacinta lo we-Marsh and Marsh phela i-leader ye-Marsh and Marsh ummeli ke uqeda ukuconfirma kwabezindaba ukuthi ngempela icala livulwa i-state livulelwe uJacinta should malivulelwa uJacinta i-Marsh and Marsh lazovulelwa i-MKP lazovulelwa obalaba abanye uDudula icala livuliwe bathi icala lokubhebhedekisa udlame kumphakathi ubhebhedekisa udlame olubhekiswe kubantu bokufika ilona cala ke elivuliwe. Umbuzo wami ke sengiyayibuzela njengomhlali wase South Africa othembekile kade liphelile isonto mhlambe la last week kade qaliwe lukhulunywa lolu daba sababona abazali bengane befika laphana sabona kwenzeka nje kuningi sikubone kwenzeka lapha udlame asikaze silibone kodwa esilibonile sibone uJacinta nama supporters nabo labo abe-MKP ngokunjalo futhi nabe bakaDudula kodwa bezoseka bezonxusa ukuthi ingane aziregister izingane ezingaregistiwe asikaze silibone udlame and futhi abeindaba bebelokho bekhona lapha asikaze sibone lapho khona sekuphuma khona ukuthi hayi bese abantu bebhikisha sekungaphansi ongaphezulu sekuqhuma ibhamu namatheya gas asikaze sikubona lokho asazi ukuthi yilophu udlame okukhulunywa ngalo ukujwayeleke lo hulumeni wethu ukuthi abe yipheko la ikhuni ukujwayeleke lo hulumeni kaRamaphosa kaRamarama ningabeke njalo bese nifuna ukungibandakanya neqembu lezepolitiki ngoba mina ngizodila nani mina ngumdilo omdala engumkhonzayo mina kwaze uNkulunkulu phela ngizodila nani ningangibandakanye neqembu ngoba ngezwe kuthiwa lo uhulumeni kaRamaphosa owenza izinto engajwayelekile othi mawuzokhuluma nje public ukhulume into oyikhulumayo ebese kuthiwa
obuphehla udlame ubwenza ukuthi sekuvula icala lindlela. Hayi bafethu, kunamacala nje ayizinayi yethi igebengu igcwele ziyaphithizela eThekwini ziyazenzela. Theku nje kukhalwa ngobugebengu obuyizimangaliso iTheku namaphethelo likhala ngeenkosi balanga zeyigebengu. Bese kulokho kuzovula amacala ayizithipha, okusho ukuthi lama judge nezimantshi kufanele lokho ephenyana lento, kufanele kube khona umseshi ozophenya le nonsonzo lamacala nani, ngoba njengamanje uyaconfirm ummeli uZungu laphana not uZuma ukuthi nangempela idokodo selivuliwe, and then sekunanomseshi ozoliphenya leli cala, yabo. Kukutshela ukuthini lokho? Uyabona ukuthi how weak it is now ilokhuzane yethu, umthetho wethu kuyadlalwa nje. Asikho esikhathini lokho evula amacala abhedayo, yabo. So akusafuneke manje izingane ziyokhulunyelwa ukuthi ingane ayithola isikole, sekujaha ukuthi kuvulwa amacala, ngoba uyabona kuvinjwa lento abayenzile ukuthi kuvuma ukuthi kugcwaliswe izingane zabantu bokuhamba esikoleni esisodwa. Bese kuthi izingane zabantu bala eSouth Africa sangasithola isikole. Ikuphi okwrong lapho? Hayi bafowethu, ngeke bafowethu. Mina I really wish ukuthi kufike isikhathi lapho khona abantu bonke beyimbumba bazohlangana khona benze lento ekuthiwa i-stairway. Yabona lento le yesiteleka sangempela, ukukhulela ngoqositeleka, yiloyo ke mina ngawujabulela-ke. Yabona ke mase kuthiwa nje hayi kuyamashwa kuhanjiswa imfuno laphana eCity Hall, zifike inikezwe indoda enesiso esikhulu ithathe kuyobuyelwa kunina umphethe lento leyo ngeke isenze le ndawo, yabo. Ayisoze lento abantu base-South Africa ibasize lento ukuthi kufanele lokho kuthalwa amakhanda kumashwa kiwa lapha. But ngamzukwana kwatelekwa sithi sesiyateleka-ke manje, sivimba imigwaqo, sivimba wena bhanoyi, sivimba wena bhasi, sivimba wena akundizi lutho, silehlisa ibhanoyi mali lapha phezulu silibambe sithonoza la, ngoba siyobe sesi-collectively sesihlangane sesiyimbumba. Mina ngithi nje South Africa unite, umuntu omnyama hlangana. South Africa unite, umuntu omnyama hlangana. Yabona mase kuhlangane imbumba yabantu abamnyama base-South Africa, kunje ukuthi we need that unity now. We need that unity. Angithi mbona uJacinta Jobe lapha kusuka abantu bezepolitiki bezomsupport. We need ukuthi singabantu-ke senze bona abantu bezepolitiki besuke bezosi supporter, abasuke bezosi supporter. Yes, kungabe ukuthi iqembu lezepolitiki besuke bezosi support siwumphakathi. Kungabe ngathi into abantu bezepolitiki ngoba befuna inhloso zabo, befuna amavoti, yabo. So ke bese bephinde bawathola amavoti bengenzi lutho. Kodwa kuyofuneka nathi singabantu somphakathi sisukume sithi no, enough is enough. Sithi no, damn, we gone. Ayikhaleke bafowethu. Ake sizweni ukuthi soyithini-ke le intombazane le enhle la eThekwini uJacinta ye-March and March ukuthi kwenzakalani March and March lady, what is exactly? Ngicela ukulungisa, with all due respect, ngicela ukulungisa le ndaba le part le othi asambe siyofunda Zandile Ngcobo. I'll just speak for myself. You talk about section 2 of the Constitution, you talk about procedural fairness. Sikhuluma ngendaba yaJacinta la ukuthi there were criminal charges laid against her by the state when she was exercising a democratic right to protest. Yabo kule nto esho yokuqala ukuthi hambani ofunda. I'll speak for myself. On my final year of LOB, there was a module esasiyenza kwakuthiwa i-administrative law. It speaks about procedural fairness, sizofika-ke lapho. And then ngifuna ukubuyela la where you talk about section 2 of the Constitution and its supremacy. Ngiphinde ngibuyele futhi kule part le oyishoyo ukuthi sihambe siyofunda. I hold a master's degree in constitutional law, so I think I have an idea of what I'm talking about. Sengifuna ukulungisa nje leyo part lo osithuma ukuthi sihambe siyofunda. Okay, ukhuluma ngo section 2 we Constitution ukuthi it's supreme. I agree with you. That is chapter 1 of the founding provisions of the Constitution. You are right. Jacinta was exercising her constitutional right, her democratic and constitutionally protected right
to protest, right, against an injustice. And you speak about procedural fairness. Procedural fairness is governed by this statute called PAJA. It's short for the Promotion of Just Administrative Action. That it governs procedural fairness, right? Procedural fairness, you'll find it under Section 3 of PAJA. It gives you things like audi alterum partem, which is the right to be heard. It's a Latin term for the right to be heard. Jacinta has the right to be heard. She followed the procedural steps of actually protesting. She did not incite violence. She did not say amakwerekwera. Sorry for that term. She did not say abantu bokufika abashaw. She did not say ukuthi ingane edingthini ayishaw. She did not incite violence. Neither did she give the idea or the impression that she wanted to incite violence. She was just simply exercising her constitutionally protected and democratic right to protest, right? So she followed procedural fairness, if you are going to talk about procedural fairness. And then you say second question is where your right is invested. I think maybe the term you are looking for is where your right is vested. Her right is vested in the constitutional provision of the right to protest. That is where her right is vested, not invested, vested. So akadingi ukuboshwa, akaphaphi futhi. She is actually standing up for a just cause. Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. People are reacting to lendaba yokuthi uJacinta Ngobe sebamvulele iqala lokuthi uhlokobeta abantu bokufika la eNingizimu Afrika. Abantu abaningi, they are so angry, they are fuming. Some are saying ukuthi kungani uJacinta alwa yedwa. Some people are just saying ukuthi this is just not fair because yena ulwela nje ukuthi ama-foreigners akwayadi indzawo yabo la South Africa, but namhla lento leyo imfake enkingeni kuthiwa akaboshwe for standing up for South Africans, for kulwela ma-South Africans. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.